Abalandeli bebhola KwaZulu-Natal bazobhema bakholwe kule mpelasonto njengoba banemidlalo ehlabahlosile amaqembu amahlanu akulesifundazwe. Kweminye imidlalo babhekene namaqembu aseGauteng. AmaZulu agadulisana neKaizer Chiefs eMoses Mabhida Stadium ngoLwesihlanu. Omabili amaqembu asanda kuhlulwa athi-ke manje afuna ukuvuka emaqandeni. It's a matter of finding that right balance, but yes, to answer your point, the different topics that we're looking to improve and raise in terms of quality, we address them and we're looking to perform better. Kanti nabalandeli bathi bazoyithamela yonke imidlalo futhi bayilindele ngabomvu. Sithi nje sifuna u-3 point kumaZulu khona ezonyukela phezulu, sithathe ne-league makwenzeka, singene na top 8 makwenzeka. I'm hoping for a great game from Kaizer Chiefs, for many goals from Chiefs and to keep a tight defense today. Usuthu lungunombolo 12 kwi-log ye-DStv Premiership, kanti amakhosi alele isine. Badlala ngokulingana begcina ukuhlangana ngonyaka odlule emidlalweni weligi. Ey'ndabeni za-SABC, nginguVusi Khumalo, eThekwini.